What a beautiful, powerful song. Emsakazweni 88.3 FM Nongoma, as well as Intokozo 101.2 FM. Kulungile moya wami ebusuku namhlanje mzuzu 28 lishaleke ihora leshumi ebusuku. Pastor Pelemanu Pele ngalesikhathi sikutshelile ngathi ke lolu hlelo luphathele a full package program yakho ngempela edibanisiwe ekulethela yonke into ezemfundo, ezezimali, ezengqondo, ezikamoya. Sifuna ube balance, ungabi umuntu ongekho well balance. Yabona ngalesikhathi na kanjani khona ke uPastor Nzama sikhuluma naye emsakazweni Intokozo as well as Inongoma 88.3 FM. Ngicela ubeke indlebe ube serious, thatha ipen nephepha uzobhala izinombolo. Your life must change. It's very important. Impilo yakho must change and you have to fight to change your situation. I'm telling you, it's very important. Uzoba sengathi uNkulunkulu akakuthandi kanti amathuba ayafika uwadedele. Lithi iBhayibheli ithuba nesikhathi kufikela abantu bonke. This is your time. This is your opportunity. Grab it. Your life will change now. Okwakho kubeka indlebe kuphela. Beka indlebe kuphela and follow the instruction. Emva kalokho, I'm telling you uzongibonga la. Mfundisi wami ayikubingelele ngomukela namhlanje emsakazweni. Awu mfethu Pele bani saphinde sahlangana mnganami siyabingelela mfethu by the grace of God asibingelele bonke abalaleli beIntokozo FM kanye noNongoma FM. Siyabonga mfethu ukuthi sikanye nabo abalaleli ebusuku namhlanje. Enye izinto mfundisi engithandela zona number 1 awukaze wasebenza kodwa you are living a life, a good life. Yes. But impilo yakhe is stressable. Yes. Why? Ngenxa ukuthi ukhuthela uyasebenza window ethatha ama risk. Yes. As much as umfundisi awukuthathanga lokho akubeka ngeqomo uthi okay mina ngizodila nesonto ngoba unelungelo lokudla umnikelo. As umfundisi nginelungelo lokudla umnikelo. But more than that umfundisi usebenzisa your connection, your network to make sure ukuthi you are financially free. Ukubaleka mfundisi singakangena entweni esizwele. Ukubaleka ukuba umuntu asebenzise connection wakhe because nginabantu abasefonini, nginabantu engibaziyo, nginabantu engikhonza nabo, nginabantu engisebenza nabo. Bonke laba bantu ngiyabazi. Connection wami lo. Ukubaleka kokusebenzisa connection wakho for your financial liberty. Mfethu iyodwa mfethu into efanele siyazi singabantu mfethu siphila ukuthi ingcebo ikubantu. Thank you. I love late Dr. Miles who used to say uma wazi abantu you are rich. Yabo. Because imali kubantu. Take for instance ukuthi there is no business enga operate ngaphandle kwabantu. Any business needs people. Therefore okushuthi uma uconnected wazi abantu yazi ukuthi ingcebo yakho le akumele usebenzise i-community noma i-network yakho just for social kuphela ukuthi ucreate ama jokes but angakhokheli lutho angayenzi lutho ibakhuluma izinto ezi-innovative izinto ezokuthatha zibe progressive empilweni yakho not just wena kuphela even nabantu o-network nabo noma abakufollowayo buka ukuthi eyiphi impact oyenza empilweni zabo ukwenza ngcono impilo zabo. That's what network is all about. That's powerful. Siphila kwi-4th industrial, siphila kwi-AI era. La sibona khona ama-robot, sibona khona yonke into iyenzeka kalula uhleze ekhaya ngefoni yakho, ungaphumile, ungaqashe ngisho i-office. Long time ago sasiyibuza ukuthi why abelungu bephile good life, an excellent life. Sihalela ukuphila impilo yabo, abanye bafundile bahleze emakhaya, but they are making money. They are filthy rich. They are progressive. Until you guys came nalento ethiwa it's a network marketing. Esasingayazi. Namhlanje mfundisi siyakwazi ukuthi we are one of abantu esibanhloliphayo when it comes to network marketing. Umuntu nakathe umfundisi uNzama usekhona uza nebhizinisi ngengithi abantu abangabuzi inyamanakazi abangene kulelo business bazo understanda ngendlela because kusuke kwenziwa the real money there. Exactly mfethu. Sure. Yilokho esihlangene ngakho mfethu uyazi mfethu imali is online. Yes sir. Ikhathi ziyashintsha mfethu. Sezadlule zozikhathi sazi ukuthi imali semasimini abantu fanele balime. Yes, if we agriculture you can still make a good amount of money. All right. But manje online isifundisa ukuthi you must work smart but make massive returns. Sure. That's what network marketing is all about. And okumnandi eyokuthi you are not limited. You can run your business globally while ula South Africa, ula KZN, ula Durban. Hence I'm talking right now with you Mfundisi Pele kwiNtokozo FM. Also umntokwana Ngoma uyangizwa nokwezinye izinto uyangizwa. Of which angakwazi akadinga ukuthi asazohlangana nami even in Durban. We can do it even online.
That's what is nice about it. Even naye angakwazi ukulenza nomuntu kumanje njengoba ngikhuluma ngale business esokhuluma ngalo. Alright. Baningi abantu engikhuluma nabo in and outside South Africa. Ngenxa yokuthi we are in an online space. And we are making money. Sure. But we are here to educate people ukuthi lalelani bafowethu. Vuka mntu omnyama, imali is online. Imali is on your smartphone. You see, before siyangena manje kulona mfundisi. Yeah. But asilivule ngokuthi usuna 20 days uqale le business. I'm 20 days old in the business. Already usuwenze a lot of money. Already I clocked 200,000. 200,000. 200,000 in 20 days. In 20 blessed days. That's a power of network marketing. And we are here to check ukuthi obani who are innovative, abana go-getters, abana hustlers. But you know what, Pastor Nzama, I'm tired to work from hand to mouth. Sure. I want to change my lifestyle. I want to change impilo yomndeni wami. I want to see ngiseklisha bond yomuzi, my car installment. Depend ukuthi athina ama financial goals akho. If you are that person, ngikhonela wena namhlanje kulo msakazo engikuwona mfowethu. 20 days I made quite a good amount of money. But we are still at an initial stage. It's still early mnganami. Oh man. Asingene kulona ngqo mfundisi. Sinike nje izinto because okuningi umlaleli ezokufonela akuthole kuwena. But sinike mfundisi izinto ezizaqheqhe zokungena la ebhizinisini. Yini efanele ngiyenze ebhizinisini kwenziwani so that umlaleli ezoba aware. Singene ebhizinisini you see mfundisi isikhathi ukuthi umuntu enze yonke into ezomenzela imali manje. Whether you understand we understand whether uyayithanda noma uyithandi as long as zokwenzela imali the time is now. Yes. Yazi what I like about this business Pele mnganami. Ukuthi ngisho noma ngathiwa we understand the concept. Okay. Sure. You are still going to make money. Thank you. Uzoholela kona ukuthi awazi ukuthi ungene nini, unga-understand. Yazi khona abantu abakwi-business laphayana mfethu. Athe yazi ngenile la ongibhekela ukuthi khona uthole senze a lot of money because wenzeni akathathanga ukuthi menikeze opportunity athi ngisayicabanga ngisayibuka uvela wathi no ngiyaplaka in ngiyangena okuningi ngizokufunda while I'm earning. Sure. This business esikhuluma ngayo mfethu it's Bitcoin Wealth. Okay. You know Bitcoin Wealth is a business which is built on a smart contract. Angifuni ukwasebenzisa kakhulu amagama ngoba mhlawumbe umunye umuntu akazi ukuthi ngikhuluma ngayo. But into engiyithandayo ngayo ngifuna ukuyenza ibe simple. Ukuthi njengoba ngithe impilo revolver kubantu uma umuntu owazi abantu nomuntu ongamind ukukhuluma nabantu le business is tailor made for you. Ukungena la awudinge experience, awudinge qualification, awudinge lutho, sidinga nje umuntu othi hey ngifuna ukushintsha impilo yami ngoba asibheke ama degree la sifuna abantu abathi you know what ngikhathele mina uma ukuthi ngidinga ukuthi ngikhulume nabantu ngiyakhuluma nabantu ngoba vele impilo impumelelo ikubantu ingcebe ikubantu. Le business mfethu ithi once wangena okungenani sithi ngena uze nabantu aba5 because alike business mfethu Bhelebane ongaqala with 1300. All you need 1300. All I need is 1300. Yes, that's your capital. Period. Your capital. My God. To start this business. My God. Ngiqale ngawo bina lo 1300 but namhlanje I've already made 200,000 rand in 20 days. Which I can show you my accounts. My God. Sekumuntu ukuthi mhlawumbe ufuna ukuvula ama accounts amangakhe multiple accounts but nje ayikho enye imali edlula leyo it's standard 1300 for you to start and you stand a very good chance ukwenza le mali engiyenzayo because uma ufika lapha asithi sibonele we take you by hand ukufundisa ukuthi uzolenza kanjani we mentor you we coach you uma wenza lokho esikwenzile definitely you will get lama results eswatholayo 1300 friend. Yes. Invite 5 people. Abaphethe ama 1300. Your life the rest is history. I can bet you mnganami. You come with a 1.3 and come with 5 amabhuzum akho ngoba khona abantu mfethu o die hard izinto ezithi hayi uma uphakathi phela nathi siphakathi udinga labo bantu udinga abantu abanjalo mfethu and yazi lento uma singayenza mfethu sihlanganyele sibe imbumba singabantu abamnyama let me tell you kuzoshintsha impilo zabantu abaningi within a twinkling of an eye. Within a twinkling of an eye. Kumanje mfethu we are busy chatting with the team, we putting our strategies in place yokuthi as kuzoqala ispring ngo September we are planning ukuthi senze intercity umuntu oyingxenye le business because siyabona ukuthi lento it's like a stock fell imali circulate amongst the community yakwa Bitcoin Wealth we are planning to make nothing less than 50,000 rands a day
And it is possible. And we need people abazothi, you know what, I want just to be part of that program. Uma sihlangene sidudele ngento eyodwa nje ukwenza imali, nothing else. You know what, Mfundisi, because we have done it before. Yeah. Wayenza before. Yakhumbula I know a lot of money. Sasala ngo 4 AM lapha mfana. 2019, 2020. Hey, sasala ngo 4 lapha mfethu. Imali eyindonga amafosholo mfethu. Sesibuyile ke mfethu. Ulele ekhaya ngifuna uzibambezele. Ngicela uthathe lezi inombolo sikamfundisi. And umthetho Mfundisi change my life vesho njalo uthi Mfundisi change my life usho njalo Mfundisi change impilo yami thathele nengane yakho usithathele wena asisebenzeni bafethu asiphukuleni asixosheni ikati eziko sebe financially free Mfundisi ngicela sibanikezeni inombolo. Yes mfethu ezingithathela inombolo mfethu sine mega business seminar. Powerful. If you are in Durban this coming Saturday, go 1 p.m. All right. Kodwa ngiyacela ukuthi ngingayimention venue. You know why? Because abazonga SMS abantu kanti sifuna ukuthi sazi inamba yabantu abezayo baningi abantu abakwi Intokozo FM also Nongoma FM asifuni igcine seku overcrowded. Ukuthi wena uzo SMS noma especially ngicela ba WhatsApp mfethu. All right. Ngoba ba WhatsApp bangafoni ngoba ama calls abamaningi kakhulu. Abathumela ama WhatsApp messages and SMSs bathi nje Pastor B I'm in ngenxa ukuthi this coming Saturday will be launching a Blue Waters ngayishi venue we maye babu kodwa kulungileke injalo bafethu this coming Saturday 1 p.m. but for your seat ukuthi abe reserve ucela uSMS igama lakho nesibongo uma ukuthi uzo-attend this Saturday noma ungeze uku-attend ufuna information kule number ethi 072 nayi nombolo mlaleli thathe uya WhatsApp SMS ukuze uthole indawo it's 072 530 5128 and ngifuna sambe nawe ke phela bane kule mfethu ngifuna senze ngoba mfethu abalaleli abakho njengoba ngikhuluma abalaleli abakho ngiyafisa mfethu ukuthi uma ungena la bathi hey siyabonga phela ukuthi wasilethela ubaba uNzama namhlanje impilo yami ishintshile namhlanje sengiphila impilo umhlobo olithize yilabo bantu esizobalanda and bazoba groupa bonke ngoba sifuna ukuyibona iprogress yabo bebodwa abazobe abazotestifya la emsakazweni ukuthi lalela ngathatha ngaleli baba uNzama ngathatha inamba yakhe ngaya kwi-meeting ngangena namhlanje impilo yami isishintshile wena uma ukuthi nje uyafisa ukuba khona na kwi-business seminar yethu kungena mahala ayikho imali ozoyikhokha thatha SMS igama lakho o WhatsApp kule number ethi 072 530 5128 injalo nje mfowethu. Ayemlaleli ungalenzi iphutha ngingxenye yale libhizinisi ngiyacela nawe ube ingxenye sibambisane sonke ndawonye sishintshe impilo zethu na inombolo 072 5305128 SMS WhatsApp kulo nombolo wena okude okanongoma Mfundisi ngisize Mfundisi uNzama uzokusiza wena okude phone Mfundisi ngisize nami mhlawumbe unabantu bakho ngale singeza ngishukuza nomfundisi don't worry 072 530 5128. Thank you very much Mruti. Thank you so much my brother, thank you so much.